uma ngabe umuntu you have a right ukuthi uyidefend, otherwise uNkulunkulu kwamela umlomo ungabibikho. Kubazi ukudlala abantu ungazidefend kuthiwa vala umlomo, ungabhali kuthiwa hlala kanje uthi okushaya ngapha kushaya ngapha, okushaya ngapha kushaya ngapha, okushaya ngapha kushaya ngapha, ulokuthana umuntu yakhuluma ukuthi ngizombona uzochaza. Azi ukhuzani, uyazi ukuthi ukhuzani umuntu ongenamona, uyazi ukuthi ukhuzani umuntu onenhliziyo enhle, bafethu cela ukuthi into engayazi mina uma ngabe ukuzokhulunywa ngami ngapha ngapha ngazi uyitshela ukuthi ngempela lo muntu lento abayisho kuyena uyadela masosondela eduze kwami, bawukutshela abantu abakabasondela eduze kwami, ngisho abaculi abakabasondela eduze kwami bayaconfess abangitshela bathi mfowethu thina sasingazi ukuthi kanti nje sasithi umuntu onomona nje sasingazi ukuthi nje yabo abaculi ngelinye ilanga bayokhuluma. Kunabantu abaningi mina la abaningi angakho ukuthi ngoba bangixeka but babulala izinto engistrong kuzo, bazenze ngazuthi ziyabheda. Ake ngenze example, khona umuntu ozothi ngoba bangazi ukuthi ngistrong bayasho nabo ukuthi ngistrong kakhulu nangehawe noma enzomsizwa noma sengiyibonga, bazozama ke ukuthi benqonda amandla la strong khona yabo. Uma bebona ngishayela ingoma ukhozi bethi ne corruption, it's because they don't benefit from that corruption. If it's a corruption, if they benefit from that corruption, it will no longer be corruption. So kumele uyifunde igame uma umuntu emhlabeni, uyifunde igame ukuthi enye into bazozama ukukheqa ngayo beyixede zonke izinto o achieve